Sanibonani-ke iy'ngane zakwethu. Njengoba ngike ngachaza-ke ukuthi mina uMasithandane ngiyinsizwa ecikozayo ngosiba. Le nkondlo-ke enginiphathele yona namhlanje imayelana namaqembu kaCothoza noSwenka noNobuhle. Hulumeni wakithi, siyazehlisa hhayi ngokudelela kodwa siyacela. Sibheka amasiko ethu, sibheka izinsizwa nezintombi ezikhulisa amasiko ethu ngokukhangisa nangengoma. Uma nikhipha izimali zoxhaso kwezamasiko, siyacela ningabheki umaskandi kuphela, Ningakhohlwa abanye abagcina umlando, ningakhohlwa amaqembu esicathamiya ngoba ayigugu lesizwe. Awangadliwa amandla awo, nawo akhangisa ngefa lokhokho bethu. Isicathamiya akuyona ingoma nje kuphela, ngumlando, siyafundisa nokuziphatha, isimilo, ukuhlanzeka. Akekho umculi kaCothoza oyidixa, amagcokama odwa. Isicathamiya sigcina ulimi, sigcine izinganekwane, sixwayise imiphakathi ngokuphatha kahle, kuhlonishwe amasiko nemvelo. Isicathamiya senza abantu bagcine izeluleko zabadala. Sicela nibheke amaqembu kaCothoza ningawabukeli phansi, ningathi umculo umculo wamaqaba, ningathi awubalulekile kodwa lalelani nibheke umlayezo nendlela akhangisa ngayo nendlela akha ngayo isizwe. Lapho kuculwa iculo kukhona umlando ohamba nalo noma umlayezo owakhayo oyisincomo noma oyisixwayiso. Bheka oswenka, onobuhle kanye nabashayi bendlamu. Bheka bonke abahamba namaqembu esicathamiya bathwele amasiko nemilando nezincomo nezixwayiso emahlombe abo. Bona abaphathi, bona abaphathi iziginci kodwa baphatha amagugu. Abashayi izigubhu kuphela kodwa bashaya inhliziyo yesizwe. Khona izingane ezincane ezifunda inhlonipho nesimilo nenhlazeko kanye nobuntu kuwo lamaqembu esicathamiya. Afunde isiZulu, afunde ukuthi indoda iyazithiba, inhlonipho afunde inhlonipho, ahloniphe umphakathi. Ngakho-ke siyacela ukuthi uma uhulumeni exhasa ezamasiko angasikhohlwa isicathamiya. Makungabi khona isiko elibhekwa njengelingcono kanti elinye lishiywa ngaphandle. Umaskandi unendima yawo owudlalayo nesicathamiya sinendima yaso esiyidlalayo. Kokubili kuyacula, kokubili kuyafundisa, kokubili kuyakhulisa. Siyacela hulumeni ningalindi ukuthi amaqembu afe bese kufa amasiko bese nivika ngokuthi beningazi ukuthi isicathamiya sibaluleke kangaka. Isicathamiya siyaphila, oswenka, onobuhle kanye nabagida indlamu masixhasaneni ukuze kusasa singathi uhulumeni wasibona wasizwa wasihlonipha kodwa izicelo zethu wazishaya indiva kwalimala umlando namasiko. Ngakho-ke amasiko awawona awomuntu oyedwa kodwa awesizwe sonke. Ngakho-ke sicela uxhaso lufinyelele kubo bonke abagcina amasiko esizwe ephila ngengoma. Siyacela hulumeni, hhayi ngokudelela kodwa siyazithoba, nakekela amaqembu esicathamiya Bangabantu nabo bayayibeka nabo induku ebandla nabo bayaphosa ezivivaneni ekukhuliseni amaqembu esizwe. Uma ngabe-ke ungumculi kaCothoza wesicathamiya, ungumlandeli wesicathamiya, unguswenka, unguNobuhle, ungumlandeli. Uma ngabe lokhu engikushilo kuhulumeni uyafisa ukuthi kufinyelele kuye, ngicela ulike le video le, ufollowe, ushere. Ngiyobona ngani-ke bafowethu uma ngabe lento engiyikhulumile iyezwakala kini nina balandeli nabantu abaculela amaqembu esicathamiya noswenka nonobuhle. Hulumeni sibheke naso isicathamiya siyayiphosa induku ebandla.